Yes. Lana ibaluleke kakhulu. Namhlanje ngifuna sifocuse kwi-lighthouse. I-lighthouse isakhiwo lesi esasiba ngasolwandle. Namanje isakhona lezi zakhiwo. Kodwa zayisebenza kakhulu kudala ngoba zayisiza imkhumbi ukuthi uma sizofika kwi-land zibone le lighthouse ebese ziyabona ukuthi okay sesiseduze manje kwi-land, we need to maneuver ngendlela efanele. So it's very interesting uma ubuka i-lighthouse nokuthi beyisiza kanjani imkhumbi. Kuthiwa okokuqala ibiletha ithemba. Abantu abasolwandle bebethi mabebuka i-lighthouse ikhanya lapha buqamama bese beba nokukhululeka phakathi ukuthi wow sesizofika kwi-land. Kuthiwa enye into futhi bekuthi kunesiphepho olwandle kumnyama kunjalo ebusuku, but uma kuvela lenhlansi ebilapha buqamama ebese beba nalokho ukuthi hawu bafethu nakuba kunesiphepho kule ndawo esikuyo kodwa sesisondele phambili la siyakhona. Ngiqhubeke futhi kuthiwa i-lighthouse ibiletha i-direction. I-lighthouse uma la isuka imkhona isuka iveza ukuthi la ngikhona kunamatshe noma amanzi mancane, so maneuver carefully so that ungeke uzuyithole usuba stuck. Sengiconclude kule party ye-role lighthouse. Enye into ebiveza ukuthi i-lighthouse ibiveza ukuthi kukhona ukukhanya beyond i-darkness osukubambeke kuyo njengamanje. Uma mfethu nginaba-ke kulento ngifuna sikhulume ngemiphakathi yethu because ngithe ngabuka umfundisi ukuthi ngisho ngathi umphakathi une-darkness engakanani, ngisho ngathi uhamba endaweni edabukisayo kuthiwa kulo mphakathi bayahlupheka abantu poverty mfethu, this is a poverty stricken environment. But one thing that fascinates me the most ukuthi uNkulunkulu uhleze reza abantu kulawo ma-communities. Kuhleze kukhona umuntu okuthiwa ungambona esephumelele uphuma kulowa mphakathi. Uma ucabanga njengamanje, we all know dokotela njengamanje successful, but abantu abefunda naye bayamkhumbula ukuthi yazi lona wayehamba ngecathulo ebhobokile esikoleni. Sonke siyamazi umuntu osomabhizinisi ohlonishwayo emphakathini, kodwa kulowo mphakathi bayamusha abantu abamaziyo ukuthi lona wayehleze edayisa okipkipu door to door. Namhlanje usekule position akuyo. Sonke siyamazi ugogo obekhulisa ingane ngemali yempesheni, namhlanje lezo ingane successful. Why ngisho lento? uNkulunkulu ngisho ngathiwa kumnyama kanjani kunesphepho esinjani, God's always raising ama-lighthouse kuma-communities. Njengamanje mawukuthi ubuka ongathi impilo yakhe stuck, look around and you'll be amazed ukuthi uNkulunkulu has raised umuntu odlulile esimene esifanayo naleso odlule kuso. Njengoba usuthukile wena ukuthi impilo yakho ngeke izikwazi ukuphumelela, buka uzothola ukuthi uNkulunkulu sebarezile labo bantu. Sengivala ngicela ukukhotha ukusho lamazwi. When hopelessness rises and darkness engulfs you, gaze upon i-lighthouse. Uma kufika ubumnyama nakho konke ukuhlupheka, bheka i-lighthouse and izokunikeza i-assurance ukuthi beyond that darkness there is a light. Kukhona ukukhanya. God is life. Is love. Ngufakazi waleyo nto nami. Ngiyabonga kakhulu. God is love. There's definitely light